Makhosi amakhulu ngamzedlozi. Makhosi amakhulu ngizocela ke la nginibingelela nje nonke. Kunibingelela nje nonke emhlabeni. Ngibingelela wonke umuntu othanda ukuvula i-YouTube channel. Usazoyibukela ke nje le video ngizocela nje upress usubscribe lapha ngezansi kwale video lena. Esandleni nje lesakho nje sala kwesokudla. Lesandla lesokudla press nje lapha phansi. Lelo button lishintshe libe gray. Bese ke phakathi nayo ilokhuzana i-video uma uyithandile usungapressa nje lapha u-like wakho. Into engizokhuluma ngayo namhlanje ngizocela nje ke senze into ibe yinye. Ke sifunde ukuthi izinto sizithathe ngokwemvelo. Ungajahi izinto ezizosheshe ziphuthume njengokuthwala lokho okudumile. Baningi abantu asebathwala kusathwala izinyanga kuphela sebathwala nosomabhizinisi kuthwala nobani. Angikho ekuthwaleni ngoba indaba yokuthwala umuntu osuke naye ejaha ukuthi enze imali. Ngila ekuthenini ake uzijwayeze ukuthi ukuthwala kwakho ukuthi ulungise umsamo wakini. And futhi before wenze lokho yazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yakho uqobo. Yiba nolwazi ngokulungiseka komsamo nangokulungiseka kwakho wena uqobo. Ngoba kwa wena uqobo ungumsamo umuntu, ungumsamo ohambayo kwa wena. So kunomsamo ke onguwe uqobo okudinga ukuthi wena uziphathe kahle, uzihlanze, uzigcine uhlanzekile. Uma ngathi ngingena lapha ngokwezokholo ngathi nje umuntu baye kunambhalo oyayuthi umzimba uyithempeli likaNkulunkulu. Lokho nje kuyafana kumuntu osuke uwumuntu kuwo wonke nje umuntu ophilayo ngikhathana noma kuthiwa uyisangoma noma kuthiwa uyinyanga noma umthandazi noma umuntu nje kuyabe kuhle ukuthi uzihloniphe. Ukline umsamo wakho, u-unlock inhlahla yakho ngokwendlela iyakhona. Uma kuthiwa fanele uwenze igobongo uqhwakelwe amandili mhlambe, unlock leyo nhlahla uyilungise ngokwendlela yakhona. Make sure ukuthi umuntu omtholayo nolwazi. Make sure futhi ukuthi nezithunywa zakho uyazizwa ziyaconnecta nalowo muntu. Uma ungakozizwa make sure ukuthi uyambona lo muntu ukukhanya ngempela uyakwazi ukukhanyisela ezintweni osuke ezenza uma uhambile lo melaphi lo mthandazi lo inyanga lo sangoma. Make sure ukuthi uma ngabe usuyihlanzile ke leyo nto ngoba ave kubalekile ukuthi u-unlock isiphiwo sakho, u-unlock igift yakho. Kungenzeka igift yakho ilele ekuthenini nje ulungise imoya yamandili, ulungise imoya yamandala, ulungise umoya wedlozi lakho, ukulungisa ke ukudlela igobongo kwabanye, ukwenzela into nje. Omunye uthola ukuthi inhlahla yakhe ilele ekuthenini nje kwakuthiwa fanele athenge ibhayi elithize ukuze ezombatha lowo muntu, noma kwakuthiwa athenge into ethize nje ayihlalele noma into ayibonayo. Wathi uma ngabe ebheka futhi ayiboniswa ayayitshela yona, etshela izithunywa zakubo noma idlozi lakubo ukuthi ahamba umuntu ayothenga into enjena ayigqoke. Yena wangalalela akanabonto okungcono akahambe eyobuza enyangeni. Lokho futhi kuyakufanele ngesinye isikhathi kufanele ngikutshela ukuthi lokho ukudelela nje ulidelela kakhulu kabi idlozi lakho ukwenze njalo. Into osuke uyibonisiwe uyithatha uhambe uyithenga, but make sure ukuthi uyayi-understand, uyayiqonda ukuthi ifike ngasimo sini ngoba lokho kungenzeka ukuthi ku-unlockele kukuvulele okhiya abakhulu. Omunye uthola ukuthi nje fanele avana azihlambulule yena kudilika isithunywa yonke into yakhe iqhubeka ibe right. Ungasibalekeli isiphiwo sakho ukuthi uzokwenzela igobongo lomndeni nomndawo akusho ukuthi sokufanele ube isangoma uthwasa. Ukuthi ufaka ubuhlalo
obunjani njani akusho ukuthi kufanele uyothwasa, akusho ukuthi futhi usuyisangoma. Ukuthi ufake intambo thizeni akusho ukuthi usuwumthandazi, cha. Kungenzeka nje isibambiso noma iyinto esuke yenzelwe ukuthi ibambe isimo esithize senkinga empilweni yakho. Abanye-ke bayazi kuyaye befake iy'ntambo okhalweni mhlasimbe, uthola ukuthi mhlasimbe uma uthiwa ayifakwe lapho, omunye kuyadipenda, ngeke ngize ngifike lapho. Bese kuba-ke ekuthenini uma kuthiwa thungisa ujazi wakho thize, thungisa isambatho sakho esithize. Izambatho is not about ukuthi umuntu sekuzoze kube ukuthi esikamoya, esengilozini, kamoya, esokubhulofithe, esokwenza njani. Esinye isambatho sakho noma elinye lebhayi lakho uthola ukuthi idlozi lakho likunikela ukuthi wembathe ngoba nakho lifuna ukuthi ulwe izimpi ngalo, uqaqe amafinda aboshiweyo. Kungenzeka futhi ukuthi uphiwe ingubo ethize noma ijazi elithize, kanti ulinikezela ukuthi nje wembathe amandla, wembathe inhlahla nokunqoba. Ngale ukuthi uzoze ukhululeke. Kwesinye isikhathi emunye lisuke liwukwelapha, lisuke lizoxosha ukufa okusemzimbeni wakho. So that's why ngesinye isikhathi ngiyaye ngisho ngikubeke ngithi umuthi nokwelashwa noma ukuphuma uhambe uyothwala wenze ndini, akusiyona into leyo ongaze ube umuntu oyijahayo ngoba nakho uthi ufuna ukuthi usheshe ucebe. Ingcebo yakho ilele kuwena uqobo. Ingcebo yakho ilele kuwena uqobo. Ufunda ukuthatha izinto ngokwesikhathi, ngendlela. Learn to be steady, ngamanye amazwi. Be steady nje ngempilo, ube patient, ngamanye amazwi. Angazi noma ngichaza kahle ngase ngibhedisi, ngisabile ngempela. Ngithanda nje ukuthi umuntu ngikhiphe le video ukugqugquzelela for lokho. Ukuthi akubalele uma kuthiwa ngithungisa nasi sembatho lesi, usazi isimeleni, mina engisaziyo nedlozi lami. Kungenzeka umhlasimbe uthungisa ijazi lithi alifane nelomunye umuntu, kodwa-ke alifana, sikone ukuthi lena wayembatho sokuthi kube eyakho naye indlela uJehova imphile ngayo amandla akho, ngoba leyo nto ayifani. Njengoba abantu abaningi sebaba nomkhuba wokuthi fanele babe nezinto zokuthi izinto fanele y'fane. Iy'phiwo zabantu ayifani nje. Mina-ke ngizothanda ukufanekisa ngale ndima engikuyo kakhulu yomngoma wokuthandaza, yomnyanya. Kukhona abantu abayizangoma abaphiwe ukuthi nje fanele babhule, babhule. Uma bebhula umuntu uwumuntu oyi-messenger. Ngesingisi ngiyayiza bawabiza ngokuthi ama-medium, ama-median noma medium angazi, kodwa into ethi ayicishe ibe njengaleyo. Labo bantu basuke befana nabaprofiti, abathandazi, ngoba abantu abadlulisa imessage. It's either noma imessage yesimanje noma imessage edinga ukuthi i-agent noma kanjani njalo. Bese kuba khona abaphathi beyikhwama-ke, odokotela, izinyanga. Kube khona-ke abantu abakwazi ukuphatha kokubili, abakwazi ukuphatha kokuthathu. Lokho kodwa sekuyinye ithopic, mhlasimbe ngake nginabe kahle ngayo ngelinye ilanga. Amen.